engabe nani kuphi ngitshola intombazane yokunamatekisi kubo. Hey, uyazi angazi ngathi ngiyafika nami ngidrave itekisi khona laphana. Ngelila ngithi ngiyafika ngijola nayo abaziwala ekhaya ukuthi ngijola nayo. Ngelela ngithi ngiyafika kunamahansi. Hey, ngasukela amahansi ngingena nje egate-ini ngiyaxekula amahansi enzani ngoba phela lamahansi ayangazi ngihlale ngifika nje la angazi noma nawe ayesehletshele ukuthi ngiyajola la ngoba athi uma ngingena engiluma obhuti bakhona banakile babhizi bayilungisela amatekisi abo. Hey, angiluma amahansi yazi lilodwa yila linginyayisa tu lizogqumela nje emlonyeni ngathi ufuna uzongiqabula. Hey, la udonsa umlomo yazo lokhu nje lidila nomlomo. Lamanye abhiza double blue adonsa amabhlukwe ibhlukwe lami leseruthi amanye adonsa ikhavela amakhavela asashibhile cishe ase-50 ngalesa sikhathi. Hey, ngazi ngasizokuthi ngithi nokuthula angiyeka kamadaya amahansi nokuthula kwakhona akanginakile ubhizi washo umkhumbi lapha ubaba wakhe kushulwa inomkhumbi wadonsa ulwandle walidonsa wazolifaka la ekhaya ngoba vele banemali nomkhumbi lona kushuthi kahle kahle angazi nalomuntu ugeza umkhumbi uthi ugeza ukuthini umkhumbi uqeda nje umkhumbi ugeza noma mhlawumbe wayengimaketha kwayena usuka lapho uzothi tori nesini